back to normal. Can this matter end? If I may be arrested, I must be arrested now, not later than now. If I'm guilty enough, because as I'm going out here, respecting the rule of law, what will happen, my lord? So much cost that I'm involved in. Now I have to call people back. That next time I'm coming to court. For what? Ngendlela right, ingenabuthi, ingenama-drugs, ingenalutho. Ama-drugs sawaqala mhlazana uMandela edanwa ayikwelekwele. Hello everyone, uRace lakho luhamba kahle. UNgizwe ufike akhulume kanje njengoba kade simuzwe ekhuluma ngoNelson Mandela. Bese yena mase sezimnetha futhi simbone ekhala njengoba dekhala lapha yena kwivideo njengoba diqala icelela kuyilona ijaji ukuthi limbophe noma icala liphele. Kade kuyena osuse ukukhuluma. Namanje ke uNgizwe uphinde wangena kolunye ubishi emumva kokulahlwa yicala lokucwasa abantu abathandana nobulili obufana nobabo. Inkantolo ke yokulingana ngaphansi kwenkantolo enkulu yaseGoli ilahle uNgizwe ngecala. Ikhomishini ke yakuleli yamalungelo abantu ebambisene nenhlangano iTranshope ye-Hate Crimes Working Group futhi bemelwe yinhlangano yabameli i-Lawyers for Human Rights iqinisekeke ukuthi uNgizwe utholwe necala lokwephula imithetho yezokulingana. Ikhomishini ke ithe yaqala yazama ukuba lolu daba luxazululwe ngaphandle kwenkantolo kodwa kwanhlangazimoya nomoya kushuthi uNgizwe koqhuba lenkani yakhe wangafuna ukuthi agobise ikhanda alalela abantu abaphezulu. Iqhubekile ke ikhomishana yasho ukuthi ithe izame ukuxazulula lokhu kungaboni ngasolinye noNgizwe ngokumnxusa ukuba ayeke ukushicilela nokusabalalisa izinkulumo ezicwasa umphakathi ongama-lesbian, gay, bisexual, transgender, queer, intersex and asexual LGBTQIA+. Ikhomishini yethiwa yamcela ukuthi uNgizwe kungapheli amahora angu-24 engaxolisanga, kumele axolise esidlangalaleni style samale manje leso saziyo. Axolise ke esidlangalaleni ke asho ukuthi izinkulumo zakhe zibe namuphi umthelela. uNgizwe ke kunalokho wavezana waqhubeka kakhulu washo nokuthi yena umile ezinkulumeni zakhe. Elinye ke uswazi olutholwe uNgizwe ukuba akhokhe u250,000 ezinhlanganweni ezilwela ukulingana nokuhlanganisa umphakathi neziqeqesha ngamalungelo abantu. So nje uNgizwe useyinkingeni eziningi, kunamacala amaningi nangunoJulius Malema la ummeli oningi nje Nkosi yami kusemahlombe akhe uNgizwe Mncunu, but kasazi ukuthi iyogcina iphelelaphi le ndaba yakhe. But sivala la ivideo namhlanje siba I really hope you enjoyed ivideo namhlanje. If you enjoy, make sure to smash the like button, uphinde smash the subscribe button, and mina I will see you in the next video. Bye.